Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphiki. Uhlelo ke singena kulona njengamanje ngikhumbuzisa ukuthi lo hlelo ke ulethulela ngeziloko sezinhla baka Dr Khehlelezi Traditional Pharmacy lapho kwazi khona ukuthola ke impilo ngamakhambi emvelo okwazi kabanzi ngabo ngaxhumana nabo kwinombolo yabo at 0875501177 noma ku 0813840955 noma ke uvakashela iwebsite yabo at www.drkhehlelezi.co.za. Bengiceleleke ukuthi makukhona inkinga onayo noma mhlambe odinga ukuthi ukhanyiseleke kukona noma ucekiseleke kukona ukhona ke udokotela sihleli naye njengamanje uKhehlelezi ukuthi ke akwazi ukuthi akuhlolele. Uzongithinta ko 8931099193 njengamanje ishumi nesikhombisa imzuzu libumbani ihora lesibili ekseni. Zidla umjonjo. Dokotela sikubingelele sikwamukele emsakazweni Ukhozi FM. Dumandumane phinde yadumezile isihlahla somlebe nendlela mzimba bethe bazona mbane mathedebo. Mina bathethe nabathanyimba nemkhonto kwazi kazi ndabakhala manzi dictionary ndabayiphethe umbeni bese swami ngene labalaleli boKhozi FM njengamanje bonke isikhonda khona somsakazo lapho kufinyela khona Ukhozi nithi mina uNkulunkulu ababusise eksene intatha kusabusa abalaleli njengamanje babusise izwi lami abangizona bakwazi ukukhuluma nami. Siyabonga kakhulu dokotela ake singachithi nje isikhathi siye kubona ngqo abalaleli siza ukuthi namhlanje ngabe badinga ukuthi basizakale kanjani. Asithole wokuqala Ukhozi sabona. Ukhozi? Ukhozi sabona. Yebo. Yebo njani ma? Siyaphila uCamkhulu ngihlolela. Yebo. Okay, ngizocela ukuthi mabe ngena next time angavela athi ngicela umkhulu angihlolele. Akathi ukukhuluma ngoba phela ngidonsa ngezwi lakhe ukuze ngithi ukubamba okuningi kodwa ke uthi umoyengcwele lo siso ongenayo njengamanje asemkhulekele kakhulu okokuqala ibamba isimo sempilo yakhe nomzimba wakhe ukho into engizwayo emzimbeni yakhe ingahambi kahle njengento engathi ngakuyiwe ukugula lo sisi mangiloke ngikhuluma naye ngizwa mina engenwa into engathi isimo sento engathi ukufa okuzohamba kushintshe kube amafits noma uyisifo sokuwa ikhona into emidlayo lesisi aye kaphansi umbhulelo njengento engathi kodwa ivali izinto zakhe ngake ngabamba mina isinye sakhe washintsha into esiswini emdonsa ngathi isizwe esibuhlungu kodwa ibuye kwesingathi ibamba isinye sakhe wathi umonqele akulungi kulosisi ngoba unamabhadi njengomuntu ejilelwe abantu wathi umonqele imali yabaleke esandleni kunosizi engilibamba kuwe sisi njengamanje mangiloke ngikhuluma nawe ngabamba usisi ngabamba inyembezi wathi umonqele ukhona into ebuya kwesingathi ijike dlozini lasekhayeni njengomuntu angathi akuhambi kahle ukhulume nami sisi ngoba kukhona into kwakufanele ilahleke izimpahla zakhe lo sisi ethule elayinini igcine bese ngathi intshontshiwe wathi umonqele insila yakho sisi yasetshenzwa kakhulu njengomuntu angathi wena namanje akukho kulunga ukhulume nami ngizwe. Yebo kunjalo khona akukho kulungile. Angizwa sisi. Ngalo akukho okulungayo. Yathi singelinye ilanga uyofanele ufike kumina kodwa mawufika ungiphathela amanzi empophomo kube sengathi lamanzi siyawathatha siyakhulekisa kodwa masiwakhulekisa siwaqishela ikhuni zomlilo phakathi ukuze kube sengathi kunokukhuluma isibhishayo ngoba kuthiwa ngiyolungisa indlozi yasekhaya kubo kababa wakho ngoba kukhona into esalayo emva ekhaya kubo kababa wakho njengomuntu angathi wena sisi usazohamba ulungele izinto kodwa kunenhlupheko engiyibamba kuwena njengamanje njengomuntu angathi akulungi lutho. Yes. Siyabonga. Siyabonga. Asithola umunye Ukhozi sabona? Asimbambe ngapha Ukhozi sabona? Ukhozi? Yebo zombonga. Ninjani mfowethu? Ukhona njani? Siyaphila baba. Yebo ngisacela angihlolela nami impilo yami lapho baba. Uthi umonqele futhi mawusangena la ukhona into kwakufanele ikwehlele ngonyaka ka2009
ngomhla ka-17 kuJuni njengomuntu ongathi kwakufanele usinde esikhalini noma kube nesikhali esicisha sihlale phezu komzimba wakho noma esikulimazayo kunegazi okwakufanele lichitheke ngo-2009 kube sengathi mawulimala kunomuntu othwebula noma ucaphuna inhlabathi enegazi lakho wathi umoya yazi mangikhuluma nawe manje bhuti kunento ekulandelayo ekukhuluma kodwa ukuthinta umuntu wesifazane njengomuntu angathi ungalimala kodwa ungazi ukuthi ulimale kanjani ngibona uvukela izitha ngabona uvukela abantu wathi umoya ongcwele bhuti ukhona imoto ade kufanele ngabe usuyithengile kodwa ngabona ulahlekelwa imali wathi umoya ongcwele bhuti ukhona indlu kodwa masibuyele emva 1997 uthi umoya ongcwele kunomoya owathatha indlu thizeni ekhaya njengomuntu angathi umuzi wakini uyaphela kancane kancane mawuqala uthi nawe ufuna ukwakha umuzi kodwa kube sengathi uyaphela ngazi noma bhuti ukhona indloko wangathi uyayakha yini ekhaya angafuna ukuphela wathi umongcele lelagcekela leli lasekhaya into isetshenziswe njengomuntu angathi umuzi awuvuki izinto zonke zisakhila ziphambili ukhulume nami music kahle yebo kunjalo bhuti kunjalo impela angizwe lapha kunjalo impela kunjalo angazi mina futhi mangikhuluma nawe njengamanje uthi kunjalo uthi umoya ongcwele asihambe sibambe into abazophambanisela kuyo kodwa lento mabephambanisela bayophambanisela into engathi isiphuzo angazi mina kanjani uhlala nobani noma uhamba nobani uthi umoya ongcwele angushintshe abantu ohamba nabo ngoba kunomuntu lokuzungeza ngento engathi ufuna ukudlisa kunesidlisa ezingangena kuwe kodwa ingene ngento ephuzwayo wathi umoya ongcwele sikuphambanisele khona lapho ngoba mawulele ebusuku ngibona uphuphudla isikhathi esiningi wathi umoya ongcwele vele nini akukudala ngomsombuluko kunento kade kufanele uphuphu idla kube sengathi uphupha kunomcimbi udlinyame osiwe wathi umonele kunedliso elishe esifubeni sakho lento iyaphenduka namanje mangikhuluma nawe kunento ekutshintsha esifubeni sakho awukhulume ngizwe kahle kuyiqinisa konke impela lokho kuyiqinisa awuzame kahle ukusika kimi sibone ukuthi senze njani ngiyabonga kakhulu Siyabonga 22 minutes after 2 isikhathi sakho njengamanje kuKhozi FM sihleli naye uDokotela uDr Khehlelezi. Ukhozi sawona? Ukhozi sawona? Yebo. Siyaphila wabanjani? ngiyaphila ngeke ukulaphela Yebo nanga uDokotela. yebo dokotela yebo baba yebo ngicela ukubhekela uphuma kodwa wakho baba ukhona lalela uthi umkhulu kimi angiyeke wena kodwa ngifuna umuntu osifazane othumbatha naye noma ophilisana naye uma ngibuza kanjalo ngididwa ukuthi baba ukhona into uma kufanele uthole ingane noma uma kufanele abambe ingane ngibone bamba kuchitheka wabamba kwachitheka wathi uMongcwele kunento okufanele sigeze kumama qala kube sengathi masigeza kukhona into engathi umthwalo noma isiso okwakufanele sichitheke kuyena kodwa lengane ngayibona ibe ngathi ingane umfana okwakufanele sengathi uyayibamba noma uyayigona wathi umoya mangikhuluma nawe njengamanje baba ngibona ithunzi elimnyama eliyali kwembathe wathi uMongcwele kune spirit esingahambi kahle noma kunomoya ongahambi kahle njengomuntu angathi bekufanele bezingathi uyintandane ubaba kasekho emhlabeni wathi uMongcwele ikhona into evuka kabi ethinta amathuna wathi uMongcwele khehle mnamani mangikhuluma nawe manje kunento kodwa evuka kube singathi isikhwama esivukayo kodwa sasekhaya kubuka baba wathi uMongcwele kodwa kwekhaya kubuka baba babedlula abantu emhlabeni badlula ngendlela engaqondakali ethinta into engathi inhlambuluko abantu abaphilayo iphinde ithinta abantu abangasekho wathi uMongcwele mawufuna ukuthatha umfazi wena yazi ungahlala kunempi kodwa kungekho ukuthula emzini wakho wathi uMongcwele kufanele ngoba kukhona into engapheleliswanga ekhaya kubuka bakho njengomuntu angathi yazi wena kunomsebenzi ade fanele wenziwe enkomo wathi uMongcwele angazi noma ngoDisemba ukhona umuntu atezoyenza umsebenzini ngoba kukhona into pale sivale isimo sento engathi kufa noma ekudlula komuntu emhlabeni wathi umoya izinto zakho zesitakile zihambi kahle mawuthi uyazama wena kukhona into efika ivimba izinto zakho wathi uMongcwele kunesilwane esihlupha esilala nawe siphinde silale nabantu ekhaya wathi uMongcwele ngabe siyabheza lento kakhulu thina singayeka ukhulume nami ngizwe hayi ngiyabuzwa dokotela ngiyabuzwa ngicela uphinde ungithintele lapha endabeni abantwana
ngithi mina ebantwaneni uthi umoya ngcwele ngabe sifuna umakoti wakho ngithi mina umakoti kwakufanele abambe isisu sichitheke aphinde abambe sichitheke kunengane yomfana okufanele ngabe ngiqamba igama okwakufanele besingathi ichitheka kumakoti naye adideke athi angazi nami kwenzakalani lapho athi umoya ngcwele kunento kumele ngiyigeze ngoba uma ngikhuluma nawe manje kunento elibhizinisi kodwa elinezimoto phakathi noma elinamatekisi phakathi ade fanele ngabe unalo noma elinamaveni phakathi wathi umoya ngcwele izinto zakho azihambi ziyahlehla ngoba ziphazanyiswa ithunzi lengane ofanele kodwa ngabe lengane unayo wathi moya angazi ubani wakwaboshwa mina kodwa kubangani bakho noma wakwaboshwa ekhaya ngoba lelithunzi elimnyama liyabuya lithinta into ngathi ijele awukhulube ngizwe hayi abadala ngiyakuzwa hayi ngiyakuzwa ngiyakuzwa buza la yazi khethe ngelinye ilanga ngelinye ilanga khethe awukufike kimi kodwa mawufika ungithengela ibhayili zangoma ngoba lento iyavuka iphinde ithinta umuntu osebenza ngomsamo noma ithinta umuntu omdala wayithinta amakhambi esintu ekhaya sayidini lasekhaya kwababa ngoba ikhona into isikhwama evuka la kuwe mangiloke ngikhuluma nawe manje wathi umoya ngcwele wena baba usazosizakala kodwa mawusizakala lo mama wakwakho angagcina ehamba kodwa eyothatha into ezibungoma ngoba ikhona le moya yobungoma evuka ibisithintayo ngoba unolanga ngendlela esimanga ungizwile khehle ngizwa kahle kakhulu amen baba amen 26 minutes after 2 ngenxa yesikhathi kasithole ukugcina esizovala ngaye siza ukuthi angasizakala kanjani Ukhozi FM sabona Ukhozi sabona Ukhozi sabona Asha Mazambane njani mfowethu ukhona ukhuluma noNjabulo umuntu wethu nabantu hayi akubingelele nakubaba uKhehlelezi amen khehlela miyaphila yebo ngisacela ukuba bangidlulele nkosi yami yazi mangikhuluma nawe khehle uthi umoya ngcwele kunesikhundla esikulandelayo kodwa manje wathi umkhulu ngelinye ilanga ngokukhiphe entweni engazi uhambe nawe ube interested kuyona noma ungenelele into zepolitiki ngathi mina ungayingeneleli ngoba kukhona into yokukhuluma ethinta into engathi ipolitiki njengomuntu engathi yazi ungahamba ube sengathi namanje kunamanga kanjalo noma kunozungu olwakhelwa wena wathi umoya ngcwele mangikhuluma nawe khehle uthi umoya ngcwele kukhona umuntu ayiwele ekhaya kini ohamba angathi lelikhwiwele liyenda noma lahamba langathi ledlule emhlabeni wathi umoya ngcwele bangikhuluma nawe khehle kukhona umuntu omelanga owahamba wangathi uyadlula emhlabeni wathi umoya ngcwele kumanje kukhona umuntu okufanele ngimfune ohambe ngathi igama lakhe akaliphathi kahle wathi umoya ngcwele unenhlanhla yemali wena njengomuntu engathi ungathi lokho uyodlala ekhasini lokubamba noma mawenza lezi zinto zokubheja lokubamba kodwa ugeda ngenamba eyodwa wathi umoya ngcwele kukhona imali enkulu ekulandelayo kodwa le mali mayikulandela uthi umkhulu bima ngikwenze angeke ngenze umsebenzi ngithi awenza itiye elincane ekhaya komalume ngoba kunento ozokuyivula wathi umoya ngcwele izinto zakho zimile khehle angazi mina noma kunezicathulo zakho inezake zalahleka ngonyaka ka2017 wagcina na ungazi ukuthi lezi zicathulo zaphelelaphi ngoba kukhona into ezinyawo ziripota kuwe zohamba ziphathe njengomuntu angathi ungaphathwa umeko kube sengathi lento affect isitho sakho salafese wathi umoya ngcwele izinto zakho azilungi kahle khehle ukhulume nami ngizwe kunjalo mkhulu uyangaphupha umuntu ngathi ngiwele naye ebusuku sayabona lokho impela mkhulu lokho futhi ngoba ngisho ngithi kunewele lenda kodwa lento idinga wenza umsebenzi ekhaya komalume wenza uthwala zokuncane ube sengathi naye uyamthokozisa lapha khona ngoba kunemali ekulandela enzima kakhulu ngoba ngibona njengamanje mawuthi nawe uthinta abantu besifazane noma uyathandana kodwa kube sengathi izinto ziyashintsha ungahlala ubekwa amabala njengengwe wena wathi umoya ngcwele kunamacalo lokwe efuna ukuvukela kodwa ungawazi amanye wathi umoya ngcwele ikhona into enjalo fanele thina siyilandele kakhulu thina singayiyeki yangizwa khe yabuzwa mkhulu ayi cha impela ngoba nanemali ngiyayiphupha kakhulu ngiphupha kodwa imali ngamaphepha no ke siyeza kulindele lokho awenze lo mcimbi engikutshela wona yeza khona inhlanhla enkulu ezayo kuwe bese kuba ke namabhubesi ngazi amabhubesini lapha ngiphupha nje kakhulu amabhubesi abomvu yes izithake lezo baba ezilandela kakhulu yebo baba ngiyabonga Asha Mazambane njengoba umuntu wethu nabani ngiyabonga amen
lasho la gamanqa ke ihora lesibili ekuseni emsakazweni Ukhozi FM. Dokotela sesiphetha ke thinta ukuxhumana nawe uxhumana kanjani nawe? Awokala akaye ku YouTube umlaleli YouTube yama Dr Khehlelezi YouTube wami uthi Dr Khehlelezi subscribe lapha nokwesibili Instagram wami uthi Dr Khehlelezi wesithathu nyanga wedumo mzo ku Facebook page ngicela abantu bangayifaki imali umuntu mayizenza uKhehlelezi usebenzisa ithombe zamake waqala wakhuluma ngemali ethi zokuselela faka imali ungalingi uyifake otherwise abangifonele inamba zami zintathu inamba zami yokuqala ithi 081 384 0955 noma uthi 063 051 7641 noma eyogcina uthi 072 1234 976 yase office uthi 087 550 1177 087 550-1177 ngesonto izobenzela lapha endaweni yasemagabheni emadamini sports ground ila ngizobe ngikhona lapha nje akamakhutha ila ngizobe ngikhona abantu bonke abaphelele groundini so sizofaka umkhuleko omkhulu kakhulu. Dokotela siyabonga kakhulu ukuthi ube nasi lemsakazweni Ukhozi FM. uNkulunkulu akubusise. Amen. Lolu hlelo ke ubelethulwa ngeloko sezinhle ngaba kwa Dr Khehlelezi Traditional Pharmacy lapho ukwazi ukuthola khona impilo ngamakhambi emvelo ukwazi kabanzi ngabo ngaxhumana nabo kwinombolo yabo ethi 087 550 1177 noma ku 081 384 0955 noma ke ngabavakashela ku website yabo ethi www.drkhehlelezi.co.za. 2:32 isikhathi sakho njengamanje uyazi uphinde iphingo 3 o'clock. Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimdedele ngoba kabi